Okhulumayo nguSibongile. Ngiyanamukela futhi. La sisagxile kusiqiniseko sama-trigonometry. Njengoba isithembiso sami sokuthi ngizobuya sengibuyile, la lo mdwebo usafana naloya. Kodwa manje sesigxile ku-cos ono-alpha engimhlanganisa no-theta. Lana-ke njengoba ngishilo ekucaleni ukuthi sigxile ku-cos lana ngoba kulo mdwebo loya ondlule besigxile kusini. U-cos wethu naye usene-alpha kanye no-theta. Nombhalo wethu lo umdwebo usafana uma siwubuka naloya ondlulile, kodwa sigxile ku-cos la. Sizofuna loku ebesikufunile kuleya endlulile ivideo, kodwa ukuthi umehluko manje sigxile ku-cos. Manje-ke niyabona la ngaphansi ukuthi kuno-alpha bese la ngaphezulu kuno-theta. So besifuna kona kodwa okwa-cos, hhayi okwasini njengalo kokundlule la sesigxile ku-cos. Kusadweba kahle. Kuseseyisikhumbuzo sokuthi senzeni ku-trigonometry. Ngizonikhumbuza futhi ukuthi igama lika-cos liqhamukaphi. Liqhamuka kuloko okulandelayo, u-cos. U-cos lo usinika u-cos. U-cos sithena ngu-A ongaphansi kuka-H. Yiloko okungaphansi futhi naloku okungaphezulu A kanye no-H. Uma sesicedile ukwenza kanjalo, inhloso yethu ukuthi sifune lo A lo sogxila kuye, kodwa sizomhlanganisa nalo AC. Soba no-AC lana ongaphansi kuka-AB. Sogxila lapho-ke njengoba sifuna u-cos ongaphansi kuka-AB. Uma sesimtholile sizoyenza lokho esikuyenzile kule video le eyasekucaleni. La sibe sihlanganisa safuna okungaphansi. Nalapho soyenza kanjalo-ke. Lo AC lo ono AB sizomguqula sibhale lokhu okulandelayo. Lana sesizogxila ku-AF esosusa u-BD. Yambona u-BD wethu kanye no-AF. Sesogxila lapho bese siba no-AB ongaphansi. Nale njengoba ngishilo ukuthi isinika ama-angle amaningi. Ingxenye nengxenye niyabona ukuthi sinama-angle amaningi lana. La njengoba ngishilo sizoguqula lo AC ongaphansi kuka-AB simenze ngenye indlela sokwazi ukuthola u-cos. Lo DE kanye nalo AC. Themba ukuthi niyabona ukuthi umdwebo wethu ubhalwe kanjani. Lokho engikudwebile AF sothatha kona bese sisusa la u-DE. Ngembhale sogxila ku-AF esosusa u-DE. Bese lokho okuphezulu kuzoba ngaphansi kuka-AB. Uma sengicedile ukwenza kanjalo, lokho ngaphezulu ingxenye nengxenye kuzoba no-AB ngaphansi. Ngizosihlukanisa. La ngizoba no-AF ongaphansi kuka-AB wakhe
bese ngizomsusa ngalo DE ongaphansi kuka AB wakhe sesibahlukanisile lawo AB baba babili. La into engizoyenza manje ngizogxila ku-AF ongaphansi kuka-AB. Ngifuna ukuzohambelana nako ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngalesiciniseko sethu lesi se-trigonometry. Lo AF ongaphansi kuka-AB uzosinika loku okulandelayo. Ngizosihlukanisa manje sibe no-AF ongaphansi kuka-AE. Ngizombhala engizomphinda ngimbhale AF esizoba naye manje ongaphansi kuka-AE. Ngiyethemba niyambona emdwebeni. AF wethu ongaphansi kuka-AE, AE esizomphinda ngo-AE futhi ongaphansi kuka-AB. La besigxile ku-AF ongaphansi kuka-AB safaka u-AE kwingxenye nengxenye la. Ngiyethemba ukuthi niyabona ukuthi lokho kumeleni futhi kuyabonakala nangemibala ukuthi lokhu kumeleni. Ilokhu kuka-AF ongaphansi kuka-AB. Bese into esizoyenza manje sizochubeka sigxile ku-DE ongaphansi kuka-AB. La sizoyiguqula kanjena. La sesizoba no-DE ongaphansi kuka-BE engizomphina no-BE ongaphansi kuka-AB. Lana sesizoba no-DE ongaphansi kuka-BE esizomphinda ngo-BE ongaphansi kuka-AB. La into esesiyifakile la ngo-BE ongaphezulu kanye no-BE ongaphansi. Loku sesizokubhala kanjena. Niyayibona ukuthi le ngxenye le DE ngaphansi kuka-AB ukuthi umele yiphi ingxenye njengoba sesiyibhalile. Lokho esikutholile nikhumbule ukuthi sisafuna u-alpha la. Lokho esikutholile ngaphansi kuzosinika impendulo yethu. Nale phezulu niyabona ukuthi kuno-alpha. La sifuna u-alpha esomhlanganisa no-data. Ngiyethemba ukuthi niyabona la ukuthi lokho esikutholile kuyahambelana no-AF ongaphansi kuka-AE kanye no-AE ngaphansi kuka-AB. Niyayibona i-angle yakhona. Bese sizomsusa nalo DE phansi kuka-BE kanye no-BE ongaphansi kuka-AB. Nikhumbule ukuthi sifunane la kulo mdwebo wethu. Sifuna i-cos ka-alpha esomhlanganisa no-B data. Loku esikutholile kuzosinika le mpendulo le elandelayo. Niyambona lo AF ono-AE. Ngizomphinda ngo-AE okanye no-AB ukuthi lo uzosinika ekucaleni u-cos alpha bese siya kulo AE ongaphansi kuka-AB sibheke ukuthi udwebe njwani la. Lokho kuzosho ukuthi sithola ini.
La kuzosinika u-cos ka-data la sithole u-cos ka-data, bese uma sesicedile la sizomsusa ngalo DE ongaphansi kuka-BE. Siyeni u-DE wethu nangu ngaphansi kuka-BE. La sizothola u-alpha, sisafuna u-alpha kodwa asinasiciniso ukuthi ngu-cos or u-sin. La ngibona ngathi ngu-sin, sithole u-sin ka-alpha. Bese sizogxila la ku-BE ongaphansi kuka-AB. Niyathemba yambona? BE ongaphansi kuka-AB. La sesifuna u-data. U-data wethu uzosinika u-sin naye, sengizombhala ngaphansi ngoba nginandawo. Thola u-sin data. Ngiyathemba nibonile la ukuthi konke lokhu sikuthole kanjani, futhi kuloko esikenzile sisathole impendulo esithokozisayo. Ngiyaxolisa, sisathole impendulo esithokozisayo futhi ehambelana naloku abasicele kona, u-cos ka-alpha esemhlanganisa no-data usinike lokhu okulandelayo. Sinike u-cos ka-alpha kanye no-cos ka-data, abasusa u-sin ka-alpha kanye no-sin ka-data. Yiloko kumphumela esiwutholile kulesiqiniseko sama-trigonometry besiwayenza.